Nina bodlungwane kaNdaba, udlungwane wombelebele owadlunga emanxulumeni kwaze kwasa amanxulume esibekelana. Nina bakaNodumo ehlezi kaMenzi, ngiyimpunga yesintu ake ngikhuleke umhlaba wonke nasendaweni zonke la kuhamba kufinyelele khona lo mfanekiso oqoshiwe. Uma kuwukuthi umusha kule channel, ibizo lami ngumlekeleli umfokambanjwa uKhathini uMagutshwa. Ngumshana wakwaNgcobo Fuze omashiya amahlangathi azoshumayela, ngumzukulu kaMdumo ozalwa uThumbula Tshatatsha kaPheshe kaMaguyane kaVaphi kaNokhonjo. Insizwa zingibiza ngonduna kaNdaba, untombizi yamncumela insizwa ziyamkhombiswana esincane saphuma ehlathini ekuseni ngovivi sazivuthulwa ngoba sigcwele amabethe. Ngikhona elikholwa ngenhliziyo engalibhana kancane esontweni ugxamugxamu umsathi enkankane lakha lathi ngihamba litheselo sithi lathi ngahamba. Yingwe ehamba namabhubesi, inqawe eshunqulwazi ezinye inqawe zishunqa intuthu. Inkunzi ekhonya ishaya ishoba zibhongele phansi edla nazo maqede ziyihlaba isinyelela. Idla nazo kodwa ziyayihlaba. Isandla sedlula ikhanda kubona bonke abantu abathe basubscribe kwi-channel ethu enkulu Impunga Yesintu TV. Nawe ungaka-subscribe ngiyacela ukuthi usubscribe. La sifisa ukufinyelela khona, sifisa ukufinyelela ku-100,000 bafowethu ngoba i-channel yethu inkulu kakhulu bafowethu. Siyimpunga yesintu-ke bafowethu, sinohlelo esifisa ukulwenza lokunikela ezikoleni. Sifisa ukogqokisa abantwana izihlangu. Labo bantwana abahlwempu uzokhumbula ukuthi imizi esiphila kuyona nesizalelwe kuyona ayifani, nesimo esingaphakathi kwimizi esizalelwe kuyona asifani. Kunabantu othola ukuthi bazalwa abazali abahlwempu abangathathi entweni ekuthi noma kukhona inkece efikayo kube ukuthi leyo nkece bayisebenzela ukuthatha isinkwa basibeke phezulu kwetafula. Kodwa ke siyimpunga yesintu sisebenza ngaphansi kwesiqubulo esikhulu esithi umuntu ungumuntu ngabantu. Uma uwumuntu awuyena umuntu engekho omunye umuntu, kodwa kuzuba umuntu udinga omunye umuntu. Yingakho sibuye siqhubeke sithi izandla ziyagezana. Nawe-ke mbukelo wempunga yesintu, ngokuthatha leyo mali yethongo lakho ucele okuwukuthi sicela ukokweseka impunga yesintu ikwazi ukugqokisa abantwana, nawe lokho uyobe ukwenzile. Inhlanhla nezilokothe ezinhle esofika lana sizifisele bonke abantu abazokwazi ukuthi basifake isandla balibambe iqhaza kuloko esikwenzayo. Nawe lezo nhlanhla zokwembatha uzothola ukuthi mhlambe kunezinto zakhe ezibambekile. Zibanje ukuthi mhlambe ngoba ukazi uphe, awukazi unikela, awukazi uyenza into esuka enhlizweni uyenze lo munye umuntu. Kodwa ngokulithenga lepheya lezicathulo, impunga yesintu bese iyajabula. Leyo njabulo yempunga yesintu bese ithongo lempunga yesintu libonge ethongweni lakhe, ithongo lakho bese likubona ukuthi kanti nawe uyakwazi futhi uyakholelwa ukuthi umuntu kuzaba umuntu ngabanye abantu, bese ziyaqaqeka into zakho. Angiphinde ngibonge futhi kubona bonke abantu esebethe bakwazi ukuthi bafika basilethele izicathula. Bafowethu ngeswela amazwi okubonga, kodwa-ke inhliziyo yami iyona iphethe ukubonga ngaphezu komlomo wami, ngoba kuyenzeka umlomo uwaphimisa amazwi kanti lawo mazwi asuka khona emlomeni awasuka enhlizweni. Ukubonga kwami bafowethu kunina nonke senifikile nasilethele izicathula kusenhlizweni, kusekujuleni nenhliziyo yami. Nabo bonke-ke bafowethu abafisa ukuthi basiphe izicathula bangakwazi ukuthi bafike eMphelandaba. Uma kuwukuthi abantu abanaso isikhathi bangakwazi ukuthi bafake inkece, sizozithenga izicathula ngoba vele inhloso enkulu kuwukuthi sihambe sopha. Yabona nje khona nje engibathagethile osaziwayo, ngizobazuma. Khona nje ngibathagethile nje osaziwayo, ngibona-ke ngizobakalela, ngicela nje ungithengele 5. Hayi bakhona impela nje, ngizocela nje 5 umuntu emunye. Bonke abake bafike leMphelandaba kwimpunga yesintu ngizobaqonda nje ngqo. Ngicela 5 bona bonke laba abawosaziwayo ngoba babukile la. Ngicela-ke bafowethu nike nizame ukuthi nibe ningi-WhatsApp. Ngicela amapheya of-5 ezicathula. Bafowethu, la kwimpunga yesintu TV siyafundisana isintu, siyalulekana, sihlahlelana indlela eyayihamba okhokho bethu, bese nathi sizama ukuthi sihambe kuyo.
Uyazi bafowethu, ayikho into enhle njenganokwenza umsebenzi phakathi kwekhaya. Kuyinto enhle kakhulu ukwenza umsebenzi, kuyinto enhle kakhulu ukuhlaba. Uthatha imbuzi, uyihlabe emsamu, upho okhokho bakho isithebe mangabe bapha isithebe, ukhumbule okhokho bakho uma ukuthi uyabakhumbula njalo njalo. Kodwa ayikho into ebuhlungu njenganokuthi usukwenzile ngothando, wayithenga inkomo ka20,000, wayithenga imbuzi ka3.5. Ugalakadla njengembuzi nami engayithenga ngobonga kofuza. Yaphekwa ngamabhodo amabili. Usuyithengile leyo mbuzi enkulu. Wayithenga leyo nkomo enkulu. Kodwa mesukwenzile konke bafika abantu badla bajabula babonga. Bashiya isibusiso phakathi kwekhaya. Kodwa konke lokho mesukwenzile makuhamba isikhathi awukho umehluko obonayo, ayikho into eyenzakalayo ekhombisa ukuthi lento kade uyenza ngempela yenzakalile. Azikho iziqhamo ezinhle ozitholayo emsebenzini, usacindezeleka, kusenzeka nje yonke into ekade iyinkinga ekade yenzeka, kodwa wena okuhle usukwenzile phakathi kwekhaya. Yabona bafowethu nodadewethu, namhlanje ngiyimpunga yesintu. Ngifisa ukuthi umuntu nomuntu engathi angaba nomhlangano, engathi angaba ne-meeting yakhe naye. Ukuhlale wedwa, ukuzibuza ukuthi empilweni esengiyiphilile selokhu ngazalwa ngakhulu umqondo wami usukwazi ukuzibona izinto. Ungabe mhlambe mina alikho yini icala, alikho yini iphutha engake ngalenza ekulenzeni kwami kwadinga ukuthi kufanele ngicela intethelelo ngangayicela? Kungabe wena awunayo yini inhlambuluko eqondene nawe ngqo ekufanele ukuthi uyenze leyo nhlambuluko wena, ekuyiyona le nhlambuluko othi mawufika uzemsamo uzokwenza into ezithile bese yona ifike iyavimba? Ngoba bafowethu nodadewethu kunezinto esizenzayo singanaki. Uma lezi zinto sizenza singanaki, sicabanga ukuthi thina likho icala esilenzile, kanti likhona icala esilenzile. Labantu abaphila kithi, labantu abasisekela abaphila emoyeni, uthola ukuthi bona bayasibeka amacala ngezinto esizenzayo thina singanaki. Yingakho-ke ngithi umuntu nomuntu akabe ne-meeting naye, azibuza aziphendula ukuthi ngaba yikhona inhlambuluko edinga yena, edinga ukuthi kube uyena oyenzayo nethongo lakhe, azendlale kulo, ayicela intethelelo bese uyazigeza nala lihlambulule phezukwakhe, ukuze konke ukungcola lingcolisa ngako nokungcola sekumembethe egazini bese kuyasuka ithongo likwazi ukuthi limthethelele, ukuze konke ayobekwenze kwenze lithongo bese ithongo liyakwemukela. Ngelinye ilanga kufika insizwa lemphelandaba. Mayifika lensizwa emphelandaba, njengoba wazi ukuthi uma ufika emphelandaba usuke uzobuza umhlahlandlela ukuthi lokho ufuna ukukwenza ukwenza kanjani. Mayihlala lensizwa abesethi amakhehla kimi, ake ngiyibuze lensizwa ke sidlule kuqala einganeni zakhe ezakhishwa zintombi. Wabe sethe naye anginalo lolwazi, azikho izingane engizaziyo ezakhishwa yintombi. Yena ufuna ukwenza isithebe, wenzela abantu abadala, wenzela izalukwazi, wenzela namakhehla. Mhlawumbe ubukile la. Ayingibone nami ukuthi siyayibanga le yabantwana bakhishwa zintombi. Yena ufuna la ifunayo, ngibe sengimnika umhlahlandlela ngoba vele mina ngihloli, kodwa ngikhulume lokho engikuzwa kukhulunywa amakhehla akuletha ngomoya. Lensizwa ngiyinika umhlahlandlela impela ngiyichazele nje kahle. Makuhamba isikhathi lensizwa isizowenza umsebenzi sekusemome. Lensizwa isiba nesibonakaliso. Mayiba nesibonakaliso lensizwa qhamuka isalukwazi siyathetha. Masithetha isalukwazi sithi hey wena uzibonile ukuthi ungcole kanjani. Lokudla okuphethe uzokunikeza abantu ungcole kangaka. Umthetho wakho lengane lezo ongazigezile uyekeleni ukuzigeza, uthi samkhombisa isalukwazi ingane. Sathi salukwazi hamba ogeza ngoba ungcolile, ugeze nalabantwana bese uyima uzophathina ukudla, ungezi uzosipha ukudla ungcolile unje. Manje bafowethu nodadewethu singazenza izinto emakhaya ezinhle, kodwa kufanele ukuthi thina sizibuze ukuthi kungabe isimo sethu esikusona asikho yini esimene esingcolile, asibaphi yini abantu abadala esibapha kona ngezandla ezingcolile.
Kungabe ke egcekeni lomuzi wakithi imisebenzi esiyenzayo asiyenzini phezu kokungcola? Ngoba bafowethu nodadewethu uma kuwukuthi ikhona into eyicala wake wayenza yaba ukungcola ethongweni, yaba isinengise ethongweni, akukho oyokwenza uthole iziqhamo ezinhle abantu abadala bakukhombisa ukuthi lokho kade ukwenza kube kuhle. Yingakho kubalekile ukuthi uma kukhona othile ozokwenza uphume uhambe uyozwa ubheke ukuthi azikho yini ingqinamba ozobhekana nazo okanye osuke wabhekana nazo ezizokuvimba manje ekutheni umsebenzi wakho ube impumelelo. Yingakho futhi kubalekile ukuthi mawuzokwenza umsebenzi wabantu abadala ungalenzi iphutha lokuthi uyayenza inhlambuluko, umiselwe izibane ezithile, uzendlala ethongweni, ulicele ithongo ukuthi likuthethelele, bese nawe uyageza nalo ulihlambulule, uhlanzeke ukuze uzothi uyokwenza lokho okwenzayo usukwenza vele uhlanzekile. Ngoba bafowethu nodadewethu sinamacala amaningi. Siyinsizwa sembatha nezingane zabantu singagunyaziwe, kuyicala lokho. Kukungcola ethongweni. Nawe dadewethu umbatha nensizwa abazali bakho bengakugunyazanga ukuthi kwenze lokho. Akulona icala ekufanele ukuthi ulithathe kancane lelo, yicala elikhulu. Uyadinga ukuthi uyenze inhlambuluko. Kunomuntu owathatha umntombi bentombazana, maqede wangenza lutho, wangakhokha lo muntu. Kunomuntu wesifazana owanikela ngomntombi bakhe, yena wacabanga ukuthi akanalo icala, kanti kuyicala elikhulu lokho wakwenza ukuthi unikele ngomntombi bakho. Sayidinga inhlambuluko ukuthi ucele ushwele ethongweni. Ngoba njengoba wathatha umntombi bakho wanikela ngabo, lensizwe yathatha umntombi bakho yakushiya nokungcola. Ngoba wena awugunyaziwe ukuthi ukwenze lokho. Ayikho into eyicala njenganokuthatha umntombi bentombazana. Ngokwesintu uma insizwa ithatha umntombi bentombi, kufanele ukuthi leyo ntombi iyilobole ibe umfazi. Ngokwesintu ukuhlawula akusona isintu, kodwa kusuke kuthethwe icala. Uyacabanga ke insizwa yakithi wena uyabalisa uthi umsebenzi awutholi, uthi wena ufundile kodwa izinto azenzeki. Bangakho abantu besifazana abalahlekelwa umntombi ngenxa yakho? Wake wayicela yini intethelelo ethongweni lakho? Ethongweni lakhe khona wake wayicela intethelelo. Le ntombazane uyazini ukuthi wena wayibulala? Ngoba phela mawuthatha umntombi bentombazana usuke usuyibulele leyo ntombazana, uyibulele esithebeni sentombi ayisangeli. Bonke ubungcwele bayo wabuthatha wena. Waya yini kubo wayoyicela intethelelo, washweleza, wacela abantu abadala bakubo bakuthethelela? Anganithongo lakho wena liyathukwa ngawe, ngoba bokantombi bakubiza ngenja. Ayikho inje ezalwa umuntu, inje izalwe yinja. Ngenkathi bethuka wena ngenja, leyo nhlambi ichaphazela abazali bakho abakuzalayo. Uyicela nini intethelelo? Uyenza nini inhlambuluko ethongweni lakho? Bangakho abantu besifazane wabamosha, wabazalisa amaqede waphika. Zingakho ingane ozizele, kodwa le ngane lezo ozizela uzondli, kodwa uyakwazi ukuthatha imali uyinike intombi, ukhiphe intombi, uzenzele izinto ezinhle, uzithengele amafoni, yonke leyo nto. Bese ucabanga ukuthi mawemsama into zakho zizohamba kahle. Mawubheka uyidinga yini inhlambuluko ozoyenza nethongo lakho, uzendlale, uzilahle, ulicele ithongo lakho likunike intethelelo. Zolunga kanjani izinto kunezinto eziningi ezamabibi ehleli kuzona? Bangaka abantu besifazana abakhipha isiswe ngenxa yakho ngoba ekubona ukuthi wena uyayiphika yonke lento. Ngoba phela izinto eziningi ezenziwa abantu besifazana abavele bazenze abantu abayimbangela abantu besilisa. Ukuzala kwabantu besifazane bengaganile akubona abathandayo, kodwa imbangela umuntu wesilisa. Uma singaba namadoda aqotho, sibe nezinsizwa zangempela ezaziyo ukuthi mayihlangana nomuntu wesifazane ibeka imali yamlobola imzalise eseyiganile, yonke into ingahamba kahle. Amagceke emizi okhokho bethu ngeke angcole, ngeke agcwale iphunga, ngoba lento esiyenzayo izinsizwa zakithi sizitshela ukuthi thina siyinsizwa. Ushela intombi bese emva kwalokho ufuna ukuyizalisa intombi ngoba nakuthi uyayibamba. Leyo nto iwukungcola. Uma uyinsizwa uyindoda yangempela eyoba indoda emadodeni, udinga ukuthi mawuthola intombi bese ucela amandla ethongweni lakho uyilobole leyo ntombi izokugana ithole umntwana kini, ungazalisa intombi kubo.
ngoba kuyicala futhi kuyichilo ukuthi intombi izalele kubo. Kodwa ngeke sababeka icala abantu besifazane ngokuthi bathola ingane emakubo. Abantu ekufanele sibabeka amacala abantu besilisa ngoba ibona abantu abaphethe umthetho, ibona abantu abanikeza umthetho, abawaziyo umthetho nenqubo mgomo okuthi kuhamba kanjani. Ngike ngithukeke nje ukubona abanikazi bomthetho kuyibona abalahla umthetho. Ngike ngithuke kakhulu. Kunesimo abantu abaningi ekade bebuza ukuthi Mpunga yesintu asikakuza ukuphawula kwakho. Hayi mina ngeke ngiphawule mina. Hayi bafowethu, kulungile. Angingawageqa amagula ngoba ngemuka. Kodwa isifundo sethu sanamuhla besithi umuntu nomuntu akakahlale phansi ajule. Azibuza ukuthi ayikho yini inhlambuluko eqondene naye ekufanele ukuthi ayenze ethongweni lakhe. Uthathe izibani mhlawumbe uthola umuntu ozokweluleka kahle, uthathe lezo zibani mhlawumbe uyehlane noma ke emfuleni noma ke entabeni, ufike uzendlale ukhulume nethongo lakho ulicele likuthethelele. Uyicele intethelelo ulitshele konke owakwakwenza bese uyalicela ukuthi uyacela likuthethelele bese emva kwalokho uthola indlela yokulihlambulula ukuze phela lihlanzeke ngoba isenzo sakho salingcolisa ithongo lakho. Unomuntu nje olanda izintombi azifake kubo, ungcolisile umuzi wakubo, ithongo lakubo limbambele iqhubu ngokuthi yena wafaka amantombazane egcekeni lomuzi wakubo. Awukazi kodwa usilungise leso simo. Uzoqhamuka usuthi wena uzokwenza umsebenzi uzobapha isithebe ngoba naku bekwazile ukuthi bakunike inhlanhla ukuthi usebenze njengengane yabo kodwa usuzobanikeza ukudla phezulu kokungcola. Uthatha abafana wena ubafaka kini umuntu wesifazane. Awukazi kodwa ulungise lelo cala. Uyayidinga ukuyenza inhlambuluko ukuze phezulu kwempilo ongeke kube khona ingqinamba obhekana nazo ukuze nomsebenzi owenzayo ukwazi ukuthi abantu abadala bakuvezele ukuthi ube impumelelo noma cha, ukwazi ukuthola neziqhamo ezinhle. Hayi bafuthu asingawageqa amagula. Ngiyacela ukuthi lo mfanekiso oqoshiwe siwuthathe siwudlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu. Siqhubeke njalo subscribe la kwi-channel ethu enkulu Impunga Yesintu TV. Le bafowethu yingwe ehamba namabhubesi, inkunzi ekhonye ishaya ishoba. Zibhongele phansi zonke edla nazo maqede zihlaba isinyelela. Idla nazo kodwa zayihlaba yakhetha ukuba inkomo edla yodwa. Ake sithi ke nje impunga. What was that?